Greetings to you all. This is Mkhulu, odla ngonyezi, impande egawula zizweni. Namhlanje ngizokhuluma kakhulu ngamaphupho. Iphupho nje lami nje sengiqala nje iphupho lami elichaza ukuthi wena nabantu abadala kahle kahle. Ukuphupha the foreigners, ukuphupha abantu ongabazi usemanzini noma nihleli endaweni eyihlane, noma uzophupha abantu abakujahayo ongabazi kodwa abakwenzi lutho kodwa bayakujaha nje. Lamaphupho lawa-ke amaphupho obungoma. Uzophupha amabhubesi, uphuphe iy'nyoka, uphuphe abantu abaningi, abantu abasinayo, abagqoke ubuhlalo nawo phakathi lapho ufakile lapho bafuke ezibovu. Uphawu lolo olukhulu kakhulu. Uzophupha ubhala esikoleni, ufunda, kukhona zonke izinto zakho ezesikole, kukhona uthisha okumele. Idlozi lakho lelo, idlozi elikhulu lakho elikukhombisayo umsebenzi. Uthi uqamba uhlanjululwe emfuleni wena ekhaya usuyazi ukuthi nakhu lokhu. Ube ngazi into usuyayazi, ube ngazi kade wayenza ingoba wawuyenza ngawo mathoba. Ngokulala nje uphuphe wawuyenza leyo nto leyo, wawutshelwa. Kepha ngoba umncinyane bakufihla ngesikole, bakufihla ngencwadi, kanti wena uyagaya ephupheni, uyagaya, uyaqongqotha wena imithi. Wena uyakhuleka nje, uyakhuleka ngempela. So lento engikhuluma ngayo mina ngiyayazi. So ukuphupha nje usesikoleni nje, you are spiritually gifted, you are very spiritually gifted and you have a calling. You really have a calling. So that is where you start to accept or to start to search about your life and your ancestors. Into engayicacisa nje uma usekhaya, idlozi lakho kumele ulazi. Idlozi lakho wena nje qobo lwakho kumele ulazi, u-understand idlozi lakho ukuthi ngabe luhlobo luni idlozi lakho. Wherever you are lapha ekhaya, make sure ukuthi we have a communication and you connect so much with idlozi lakho elikwembethe. Ulazi ilesilisa elesifazane. You need to confirm. For example, if you have someone at home who are spiritually gifted, you can also confirm in him or her about your calling and your ancestor. That is the one who's the leader according to other ancestors. So you need to go straight to that person that you trust. Make sure that person is able to sense, to feel you, whatever, and able to help you according to your situation at home. Then okwengizokucacisa futhi okwesibili, ukuphupha ulele nomuntu wesilisa ongamazi. Lokho kuqonda ukuthi wena ulalwa umoya omubi, silwane. Ngabe inyoka futhi, kuyenza kube inyoka. So inyoka, imkhovu, konke lokho mantendane, zonke lezi zinto lezi, zilwane lezi ziyakwazi ukushintsha moya wazo. Uthi uma ubuka wena ubona ichama lakho osondelene nalo, vele uzovuma ephusheni, uvume ubone umuntu wakho uthi insizwa yami madoda, hamba ulale nayo. Kanti cha, usulala nesilwane wena esithunyelwa kuwena ukuthi impilo yakho ube umuntu othanda izinto, ongcolile, owenza zonke izinto ezimbi empilweni, kungabi khona izinto ezikulungelayo. Lesilwane lesi sizovala, sizodonsa inhlanhla. Yingakho wena njalo wena olala nesilwane into zakho ziyadonseka, uyathwebuleka ngokomoya ngoba lento izosusa konke okuhle, izoshuya ububi. Yingakho kumele ukuthi umuntu uma ulele nesilwane, you feel so much exhausted when you after that dream, and you feel so
lazy to do things. You feel like there's something that's been taken from you after that dream, because that dream, it means that you are so weak, and those things you are expected in life, they will never be reach wherever you are. So make sure, do some cleansing. You need to talk to ugobela wakho, nyanga yakho, in. And those things sometimes kuyenzeka ey'ndumbeni, ucayi ukuthi awungisendumbeni but ngilalo isilwane, how come, like, and nginabantu abadala, what happening? So that is where you start ukuthi ukhulume nabantu asuke bekhona lapho, ubabuze, you ask, do you experience what I'm experiencing right now? Because I'm 100% sure ukuthi ngiphuphe ngilele nomuntu wesilisa here endumbeni, like it is like real. So uningi nje lento ingenzeka ngisho wherever you are ekhaya. Then mawuphupha kukhona umuntu okugonda iy'nwele ekhanda lakho, ekugunda, lokho kuchaza ukuthi khona umuntu ofuna ukuqeda amandla, noma khona umuntu ofuna ukuphuca amandla akho onawo. So lento kumele nje uyivimbe, noma ukhuleke ekuseni mawuvuka, uphahle kubantu abadala, uwaphahlela amandla akho abuyele kuwena, lento yonke into ibuyele kuwena njengoba injalo. Ucele uthi akekho umuntu ozokunqoba mina enginqobayo, khuleke ngempela. On my advice, it is very vital to phahla after you dreamt about something very serious, very strange, and pray to your ancestors, ask them, and then he said, I will be waiting for your response according to my dream, because I'm very confused. So kubalulekile ngempela nje ubuyele lapha emanzini laphayana, noma ekephi la uphahla khona, zendlini noma kephi, uyaphahla, uyabatshela ukuthi ngiyacela ukuthi lento engiyiphuphile iphele ngempela, mekuthi yimbi. Uma ungayiqonda steni, buza ukuthi lento angiyiqondi ngempela, ichaza ukuthini, uzobuza futhi lokho, uzayithola impendulo lapho. Awuzoyithola impendulo yakho njengoba injalo nje. Ukuphupha umuntu wakini ethule engasho lutho, lowo muntu wakini usekhathele wena, awuzwa, awulaleli, ikhanda lakho kuqinile, kumele kube khona izinto ozenzayo, uzomphupha ekhuluma nawe. Wena ekhaya bakhuluma nawe, awuzwa la, uyancengwa ngemali yakho. Uma wakho la ekhona awuzange wamenzela lutho, futhi awunandaba wena, ayikho into oyenzayo ekhaya, awulwenzi lutho. Uma ucabanga ukuthi uma usuyamphupha uzomphupha ehleka, ethi mntanama, kaze ngajabula ukukubona, lutho, uzokubuka nje noma kufulathele. Yikona-ke omele ukwenze, yizona zonke nje izinto ukuthi-ke omele uma uzophupha inyoka emnyama engenabala, leyo nyoka leyo isitha, ikuhlasele isitha, ngisho imile isitha. Uma imile usacabanga ukuthi yini azokwenza into ngawe, yini azoyenza ngawe. Shuthi kukhona into afuna ukuyenza kodwa akayenzi ngoba athi angaze akuhlasele, kodwa uyinyoka, iyakhombisa ukuthi inyoka le. Kodwa uma uphupha embalabala, zidlala, zihlela lapha ey'hlahleni, zigaxene, enye ikusonga iy'nyawo laphana, enye ilele eduze kombhede wakho, ayikwenzi lutho, idlozi elikhulu lelo. Amadlozi amakhulu mekuthi iy'nyoka ey'hlangene ezinembalabala emihle ekhazimulayo, iy'nyoka lapho-ke ey'khombisa amathongo amakhulu akwembethe, ahamba kanye nawe. Bayakutshela futhi ukuthi thina sikwembethe, sihamba kanye nawe, sicathula kanye nawe, la ukhona sikhona, la uphakama khona siyaphakama, injalo. Inyoka nje ingakuthusi umkhulu, ugogo, anti, malume, mntwana lapha ekhaya, injalo, kodwa ayikuthuse le mnyama.
ey'mele nje eyodwa emnyama sucu. Ayi, isitha leso okumele uzivimbe ngempela nje. Ukuphupha ushada, uphupha usephathini, kuphupha kuyinomcimbi ekhaya, kumnandi. Isifo nje kuzoshonwa nje, khona nje umuntu nje ozomngcwaba wena ozobe ugqoke into ezimnyama uyomngcwaba lapha ngakini noma ekhaya noma ingakini. Khona nje ozozwa nje ngayo ukuthi awu usibani bani, nayi lento, nayi le njabulo, kanti into eza nenhlungu. Phela iyafihla lento ngakamathongo ukuthi ungaze ube obvious ngephupho ukuthi ngoba ngiphupha ngcwaba shuthi ngizongcwaba, cha. Iphupho liyajika lithi, yabo. Phupha nje wena ushonile, wena unjani, uzophila ingunaphakade, uzophila uze ushwabane, uze uzibuze ukuthi uNkulunkulu akasangithathi ngane senginje. Ukuphupha amanzi, uwaphupha nje uwabuka, lokho akusho ukuthi unabantu abadala, kusho ukuthi unokukhanya, unenhlanhla, unezibusiso, unezinto ezinhle ngawe, kodwa uzoziphupha uphakathi emanzini. Ngisho usuwedwa kodwa uphakathi. Unabantu abadala wena, unabantu abadala. Baningi abantu abaphupha amanzi kodwa abanadlozi, abazi lutho nje, abazi lutho futhi akakaveli lutho. Akho dlozi futhi liphakamile, akaze nje ephuphe ezinye izinto, akaphuphe ubhubhisa, aphuphe inyonga, lutho, uphuphela amanzi nje, uyabo. Kodwa uma ungaphansi kwawo, uze uphuphe ngisho abaphathi bawo, hehe, soyicela ivuthiwe uma kukhona ozoyoza. Wena nabantu abadala wena ekhaya, injalo nje. So, okwamaphupho kubalulekile, iyona indlela abantu abadala abakhuluma ngayo kuthina kakhulu, abasivikela ngayo, abasikhombisa ngayo, abasiqaphelisisa ngayo yonke into abantu abadala nje abafuna ukuyikhuluma. Ngabe une-ey'mpande, uphupha iy'mpande, zonke into ey'njalo. Into ekumele ngiyicacise, uzophupha amajazi, uyavezelwa, ubona umuntu ugqoke ijazi eli-blue and white, basuthi wena kumele uthenge lelo jazi lelo, phupha ubuhlalo, kumele ubuthenge lelo buhlalo, basuqedile uvezelwe into enjalo. Uyakubeka ekhaya endaweni nje enekhandla elimhlophe, ukhanyise, basuthi sengithenge zonke izinto eningivezela zona. Ezani lezi zinto? Ngizokwenzani mina ngalezi zinto? Kuzongisiza ngani konke lokhu? Yebo, ngathi kukhona ukukhanya kule nto eningivezela zona, kodwa futhi ngathi khona nomngoma nje. Okwani? Chaza ukuthini? So, uma uphupha nje amabhayi, thenga ibhayi, thenga ubuhlalo obovu, thenga. Angisho ukuthi ugqoke ukuthi hhayi mina ngisangoma vele ngiyavezela le nto le. Cha, uyathenga uyabeka. Kunabantu okumele baphakamise abadlozi zabo, hhayi ngokusebenza. Kodwa umuntu omdala othi nje mina ngisafuna nje ukugqoka iy'nto zami ngosibani bani. Khona njalo, khona futhi azokusebenzisa, awafani, kodwa izinto kumele uy'thenge uy'beke. Phupha ihawu, thenga ihawu, phupha iqabanga, thenga qhabanga wena, beka lapha yonke into. Uyathenga uyabeka, uyalinda, uyaphahla, ukhuleke, khanyisa ikhandlela lakho elimhlophe, eli-yellow, eli-blue, ukhulekele abantu abadala, ucele, ubakhanyisele futhi nawe into zakho y'khanye zibe nje ziqonde. Kumele ukwenze lokho, kumele. Mina nje ngenza njalo mina kakhulu futhi nje kuyangisebenzela. Ngithi ngiliphuphe ijazi ngiyolithunga, ngisho ngiliphuphe kugqoke umuntu engingamazi ngiyolithunga, ngilineke lapha endlini, ngithi nali liyalenga, ilani? Baphakame bangitshela ukuthi hhayi Mkhulu, nsizwe, ndoda emadodeni, uzoba yindoda-ke ngalo. Awuthi umuntu uma efika la ekhala isimaye umbambe lapho umthobise uthi hhayi, phakama ndlovu, thula Zuzi, thula. Uyabo, so ngiyacela-ke lapha ekhaya, zimisele ngomsebenzi abantu abadala, naka amaphupho, khuleke, phahle,
inhliziyo yakho emhlophe, unciphise nasephuthweni ukuze umoya wabantu abadala uzongena ngaphakathi, konke kukhanye, kusebenze, kube kuhle njalo. Ngiyacela-ke, ngiyanithanda emakhaya, inkosi mayihlenge njalo, kube kuhle njalo futhi, kubusiseke, konke ekuzamayo, kuphile, ukhanye njalo mntana Sithombe, ukhanye kakhulu mntana kaThoma, ube namandla. God bless.